Well, sanibona sebingelele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Once again, I'm coming to you. Sizoxoxa indaba yezwi nemimoya. I remember last time we spoke about indaba emoya engcolile. I'm not alone, by the way, again. Ngenomfundisi uJaca, Reverend Jaca, all the way from United States of Abundant Life Global Ministries, kwantaba dileka nami kanjalo Nkosi yami ngengane yakho. Now, Yes. into yethu we spoke about mhlawumbe uyahlangana nathi okokuqala singaze silokhu sithi sakhuluma ngokuthi kunohlobo lemoya yahlukene imimoya ekhona. Ezweni lenkosi sibone imoya engcolile, sabona imoya emibi, wicked spirit, sabona le moya ekuthiwa ababusi, the principalities, sabona le moya ekuthiwa amadimoni, sabona the wicked spirit, imoya lekhohlakele, ngibiza kanjalo mina ngithi imoya ekhohlakele. And all these spirits akrushwa kuthiwe amadimoni. Yes. But iqiniso, they work differently. And then they operate differently. Isebenza ngendlela ezahlukeneyo. Bese yakhumbula ukuthi sike saze safinyelela endabeni yokuthi kunemimoya eJaca getting ready ngiyakuzwa uyaviva. Kunemimoya epossessa izinto ezithize ilwane. Yes. Yeah, that's true. Sakhuluma ngensimini yase-Eden ukuthi umoya kaSathane wapossessa inyoka. Yeah. Waqhamuka as inyoka yazokhuluma no Eve. So again we have seen ukuthi again kunezinyoni ezimbi. I'm just breaking these things out so that we'll work kanye kanye. And sabona incwadini yesambulo sabona I think incwadini kaGenesis as well ukuthi inyoni kunezinyoni ebizwa ngokuthiwa inyoni ezimbi. Inyoni, and then safanekisa ngesikhova, safanekisa ngenyoni enjengamalulwane. Kulezi inyoni naturally zidalwe uNkulunkulu edalela ubuhle, kodwa ziyakwazi ukusetshenziswa zingenwe umoya ngoba lento yemimoya iyinto emi kanje bathandekayo. Emhlabeni esiphila kuwona umoya awuvumelekile ukuthi untantatheke. Yes, that's true. Awunayo ilungelo lokuntantatheka. Yebo. So ukuze umoya ube permitted ukuphila nokusebenza emhlabeni umele ungene kumuntu noma ungene esilwaneni uqhamuke ngomzimba ukuze ukwazi ukusebenza. Over to you, men of God. However you can start wherever. Yeah, baba mhlambe ukufakazela le oyishoyo ukuthi imimoya iyapossessa eminye isebenza ngezilwane njengoba silenganisa ukuthi lesikhova kunento ejwayelekile nje ukuthi umuntu umeshawa yini istroke basuke bekhande ngani ngeostrich unyawo la khona, then emva kwaloko bayithathe bayikhulume kuthiwa iyakhulunyiswa ke imoya. Yep. Bayithathe bayikhulumise bese yenza lonto enza abantu abalali bathi kunezinto ezigijimayo kunezikhova egcekeni ezinye zingena endlini impilo yomuntu iyadisturbeka. So ke yonke lonto isebenza izwe lemimoya. Enye futhi point engifisa ukuthi sidlule kuyona khona into baba yithintile ethi nale mimoya ayisebenzi ngendlela efanayo, inezinto ezihlukene. Ngapha ngasekhaya khona umuzwa uhlushwa isipoki. Bathatha unyawo lehashi balibeka esangweni ngoba la kukhona unyawo lehashi isipoka singeni. Ingakho nje uma ngabe ugibela ihashi uma kunomoya omubi alihashi lingaginqa impela futhi liginqa impela yini liyakwazi ukuzwa ini ukusensa lo moya ukuthi kunani kunomoya onjani omubi. Ingakho mase begaya lezi zinto ezigayayo ukuthi bakwazi ukudonsa in stuff hlanganiswe zona namakhala izinjani stuff asikho ngalapho kodwa imimoya yani ezilwane bese ithi incwadi Leviticus ithi umphefumulo
usegazini umphefumulo wesilwane usegazini usegazini laso laso ngesikhathi ke beyithatha ke lento kuthiwa iyathathwa ifakwa kwena abanye ngithi manje bastrugglisha ngemoya eyafakwa kahle kuthiwa baqiniswa ini ikhaya hayi ukuthi kwakunenhloso mpostoli embi kwaqinisa ukhaya mhlambe ngeke ngilinganise ingane zale ekhaya zibona uTikoloshe ukudla kuyashesha ukuphela bese kuthiwa kulanda umuntu uzoqinisa ikhaya bese kuthiwa sibonana ingane zisho ingane sibona 1 no 2 no 3 bese ithi ibalulake kuthathwa amafutha aTikoloshe afakwe la ukuze laba mabebona lo babone ini uwabo bengabe besamhlupha isiyancothwa hayi waba ukuhamba nje lekhaya ayiphindanga yenze njani ingane zabona sahlushwa sabona lento kanti sekuthathwe amafutha othile afakwa kulolu amayifika ngasabona abantu usebonoza kwabo hayi cha usuyayibona ukuthi manje ikhuleke lento ila egazini angithi isegazini lomuntu ifundi ingane ikhule empostoli bayona yonke kodwa ikhula noTikoloshe kuyona noTikoloshe segazini and unikwe imandate uthi umgade umvikele isiyafika ingane ingene ebudlelwaneni kwenzakalani lo Tikoloshe ushaya isoka noma lo Tikoloshe wenze njani umuntu wesilisa ubudlelwane bakhe buxeke lento yafakwa kahle kuthiwe ekhaya kwenziwa njani kuyaqiniswa ke ngikunikeze testimony I was running a program mina ngiyathanda ukuyiquote indawo oh yes la kwamashu kwa E some years ago ufakazela lento eyishoyo one girl wayehlupha kubo sisenkonzweni when I started to rebuke spirits and then yahayiza lengane entombazana and then mase ngithi ngangikhulumisa ngaleso sikhathi ngangisajwayele ukukhulumisa imoya phela ngisemncane and bese ithi le demoni awukwazi ukusikhipha ncumala ngithi nisho ngobani bathi thina salandwa abazali bakhe lo behlupha bephuma esikoleni angabuye ehamba nabafana base bayahamba bayofuna beza wasisho isibongo sika lo baba weyinyanga abayakuyena bona babecela ukuthi ingane yabo ingazuli kusho ukuthi wathatha la mafutha washona bamcaba ngawo umntwana bafa ngoba lo moya wathi uyasihlupha asikwazi ukuphuma la because thina salandwa abazali kusorenso basithenga ukuthi sizogada so lengane ayisayi kuyofuna amadoda ngoba thina siyindoda impilo yengane iyini lapho abazali bejabulela ukuthi ingane yabo ayisazuli izofunda isikole isiqede ayisahamba nabafana ayisezukhulela ayisekho engcupheni yokukhulela bona babecabanga ukuthi basiza umntwana wabo kanti obalaphayo ufake lento isifike yaba umkhwenyana enganeni ingane ezinye ingane ayikwazi ukuxoxa nabazali noma bengaxoxa ukuthi hayibo njalo ngiphupha ngilele nomuntu bazothina abazali bazothi ahambe kuyolahla isilwane kodwa ngenxa yegunya elisegameni lika Jesu and then I ended up finding out I'm not saying ngakprofeta ngithi I was praying rebuking the spirit and then these demons spoke zathi ncumala ukwazi ukungikhipha bangibiza ngesibongo ncumala ukwazi ukungikhipha because of 1 2 3 and 4 qhubeka umpostoli ke isithi into ke nangu usephoza sisesigabeni sokuthi agane lo muntu kwenzakalani ngempilo yakhe abazali ube kahle zingaki ingane ezifundile zihamba ngemonto eziphambili zisebenza imisebenzi eright but when it comes to sekufika isikhathi kuma relationship sekufanele agane umuntu usiyastrugglisha agcine umuntu impilo isimfrustrate lento usengene emadrugsini uthi uzama ukuzikhulisha ukuzikhalma down usegijima amaclub kodwa iqiniso uyazibuza nginakho konke ngintombazane angiswele lutho kodwa ngimuhle ngiyasebenza ngifuna imali yami ngifuna umuntu nje ozoba ngakimina angikwazi ukuba nomuntu ngakimina ngoba nampa
abangakumini kodwa uyayibona indlela ukuthi iyafakwa kahle kuthiwa kwakhiwa ini impilo yengane yomuntu. kukhona ke imkhuba asikhulume ngoba siyasizana ethi bekunobaba kudala uma kuukuthi icishe irelate nale ufuna ingane yakhe ikhule kuze kushaya isikhathi somemulo bese eyithatha ayinike ngapha ngakithi kuthiwa ibinikotikoloshe besilisa uthola ukuthi intombazane yinhle abafana nje abayinameli nje sidalo uzongifazela nawe embuke lapha ekhaya kunentombazane nje enhle ngakini inakho konke kodwa nje anidlaleli kuyona uthola ukuthi ngesikhathi sekwenziwa lolu siko lomemulo angithi bayishaya inhlanga bazibhekisa ngulale experience yakhona bazibhekisa phansi ukuthi ayizuthi into umfana ukuze kushaya isikhathi ukuthi inzwele ini umemulo abanye bebefaka incwebe yes ngosuku lomemulo yenziwe bese kuthiwa kwenziwa usuku lale ekhaya akushiya ukuthi sikhipha into sakufaka yona bese beyishaya inhlanga beyibhekisa phezulu bese kuthiwa manje sekusiyakuvumela usungabona immediately ingane kade iqeda yenzela umemulo ivele ilithola isoka ingane ishadi kube kuhle bese kuba sengathi usiko ngifuna ungizwe kahleke bese kuba sengathi lo lusiko kanti ubaba ubazi ukuthi ubenzeni nansi i-challenge la ikhona akavele ayifake lento igadi ingane bese yashona engatshela ngamuntu sekwenzakalana enganeni ke manje yagcina ifakiwe lento noma kushone lo owayephethe ikhwama owayephethe izikhwama zokwenza lo sekufika isikhathi ingane lento ihleli phezulu kwengane bayogijima bagqiqe babe bafishane bebe basafika ngapha kuthiwa kulahla isilwane baphonswe empophomeni baphonswa abantu until bafike ke la ebandleni ke bese siqala senze njani phansi sibathandazela because akukho kuma phambi kwegama likabantu lika Jesu kodwa sizama ukuveza ukuthi lento yemimoya ikhona and iyaphila ebantwini and ifakwa ngezindlela noma isebenza ngendlela ezihlukene eminye ibifakwa ngohlelo lokuthi usiko noma umkhuba wabantu wakwajaca mangilinganisa kanti abantu abadala bayazi ngale kwalento esibiza ngosiko ningixolele bakithi ngale kwalento esibiza ngani ngosiko ukuthi kunento thizeni ekuyona ephethe ikhaya lekhaya asingakubalekeli ke futhi ukuthi bekunemfihlo kakhulu kudala yebo Jesu hey lento iyahlupha bazalwane because njobe sakhuluma si-addressa indaba yemoya engcolile otokoloshe iqiniso ibona omoya abangcolile lokho otokoloshe akunqena ukumngcolisa umuntu kumenza abukeke njengabo bakugugise bangene enganeni ingane incane kodwa ibukeke igugile bayenze ingane ibukeke ingathandeki kube sakhehlana nje kodwa kuncane kube nento nje odd about lo mntwana imoya engcolile and imoya engcolile ihamba elidibanga ngoba phela njoba ingcolile iyakwazi ukuyiveza yona kwabantu abaneso likamoya and they can tell abanye they will not understand uthola ukuthi umuntu akamukeleki kalula kanti ukhwelwe yilo moya lo moya umenza abe isiqhela sawo and then again kade usekule point ukuthi kwalandwa into as a solution njoba nami I was sharing my it's not a testimony from my experience uhambeni lwami and then kuyenzeka again ukuthi lemimoya ingafuni ukuphuma mfundisi ngenxa yokuthi iyathengwa ngiyathanda siyiphindele kuyenzeka ubaba wekhaya noma ubhuti wala ekhaya asikhulume ngobaba umnomzana ahambe ayofuna izinto ezomphakamisela ibhizinisi atshelwe ukuthi unikezwa amadoda and mengabe esazi yena ukuthi la madoda azo survive kuphi acabanga ukuthi imoya nje kanti le moya izojika ifune abafazi bese ingena la endlini la ekhaya
itholela abafazi emadodakazini afe ubaba ibhizinisi ingaqhubeki ulimala umnotho wasekhaya aya kodwa amadoda awasenawo phela umsebenzi azowusebenza Yeah, bese ke eyaqhubeka namadodakazi ala ekhaya. The question, why many pastors ayikabi bafowethu, why abafundisi abaningi behluleka ukuyixosha lemimoya? yankulu indaba bangakabafikela esontweni umpostoli ngicabanga itestimony yalo mama sisekwa right wasekwa right lo owashonelwa umkhwenyana wakhe kanti wemgadise izizwe yakhumbula Wafakwa izizwe wafakwa yini izizwe bethi zamgala mehambile umama mesebuya ntambama avela collapse bese izizwe zikhuluma ziyakhuluma ukuthi Aquleke. besikhulumeni aquleke siye kuphi sagibela iphitekisi safonela ubani safonelwa ubani. Yes, yabo yonke lo moya iphila kubani uma usufika esigabeni somuntu onjalo omumoya yathathwa yasinikwa igunya phezulu kwempilo yane yalo muntu ukuthi nangu usibanibani mugade abe umfazi wakho noma mugade usitshele konke uhamba nje unevideo unevideo ukuthi yonke into uyarecord ukuthi mayesebuya uzokhuluma konke but ke nanti iqiniso ekungamele silibalekele nayi uJesu igunya asinike lona lisho njalo 28:18 lithi uJesu unikwe amandla wonke emhlabeni nasezulwini right so ke sinamandla okwenza okukhipha khona into uJesu ngithi wesifazane lwathi Jesu abafundi bakho bahlulekile ukungikhiphela indoda othi bahlulekile ukungikhiphela umntwana uwela emanzini nasemlilweni. uJesu khona into ayisho wathi phuma kuye moya wobumungulu ubahlulile laba bokuqala bebelikhipha ngegama lika Jesu They failed to identify. ngiyalapha impela ukuthi Uphendula lo mbuzo wami uthi why do many pastors fail? wathi uJesu phuma kuye moya unjani wobumungulu Why do abazalwane abaningi asingayenzi sengathi ngabefundisi Yeah. ngoba sonke sinikezwe igunya njengebandla. yes isibuyela kubani impostoli ku chapter 5 futhi uma ifika uqala uyabuza uthi ningobani Thank you. azisho ukuthi angobani then emva lokho wasiyawa rebuke yilo moya uthi phuma kuye moya onjani Ongcolile. Okay, lo moya wobumungulu. which means uya identify qala ukuthi umoya muni kuyiphushana nje elibi noma mhlambe sekubuya kambe ukuthi umuntu mawubuza ukuthi ningobani uJesu akuyona into eqalwe yithi noma yibandla noma iqalwe abazwana abathini uJesu wabuza le moya ukuthi ningobani yathi singama legions namhlanje uma ngabe ufuna noma ufuna ukudila nemimoya ngendlela ethile ukuthi ningobani nini la isho ukuthi imoya enjani cabanga imimoya ikhuluma noJesu yakhuluma iziyamcela ukuthi sicela uma usikhipha la ungasixoshi kodwa kwini kule ndawo yangelinyila ngake le kodwa ngisama ukuveza ukuthi Sesiyakuma lokuzana kuma territorial spirits or and regional spirits. yes Ngiyayithanda le siyixoxayo balaleli egameni kaJesu le uthi kahle kahle ngempela it is important for an individual to be able to identify. La seke sikhulume ngamakhodi and I've shared it amanye kwezinye injumelo zami. Yes. Ukuthi kahle kahle uma uzozwa abazalwane noma ingceko ezikule ministry ye deliverance bethi icode kusuke ngashiwo inamba bafowethu that's true suke singakhulumi asinilekelele nani bozakwethu kusuke ngakhulunywa ngokuthi kanti demoni necode lento ayishoyo umfundisi uJaca yokuthi ningobani or Jesus knew ukuthi kwakuhlobo luni lomoya ingakho ethi lapha
lolu hlobo lomoya, which means he could identify the spirit ukuthi nhloboni yomoya. That's a code. And then again, kulento yabantu abagqilazwa mhlambe saqala kula kule moya ethengiwe. It is important ukuthi uma sokukhulula kulomoya umzalwane okhululayo abe nayo word of knowledge uku-identify ukuthi what kind of a spirit kuyenzeka in corporate prayer yabona umkhuleko nje wonke umuntu ihayiza imoya eminye ikhuluma kodwa kwesinye isikhathi kulula uma ikhulumile ukuthi awudingi ukuthi usebenzise word of knowledge ukuze wazi ukuthi ivelaphi lento yokuthi ivelaphi imoya. Now sekumele ke siye la esekutheni sekumele uyirenounce wena umlomo wakho uzahlukanise ngoba imoya sesikhuluma ngobuthakathi manje umoya othengiwe wakhokhelwa kini awuzovele nje ukushiye kalula uyayidinga isivumelwano 18 ukuthi ababili abavumelane ngodaba bacele utho uNkulunkulu and then uNkulunkulu uyobenzela at times kunemoya abantu bekhishwa kuyona noma ikhishwa kubona igoloze ngoba inenani eyathengwa ngalo ayihleli mahala emzimbeni. Do you remember a story sentombazane ka 16 izenzo zabapostoli oPaul noBarnabas le hamba imemeza ithi la amadoda kaNkulunkulu ashumayela indaba ezilungileyo asweni and then iBhayibheli lentombazane yayisebenzela abanikazi bayo imali ibhula ukhona indlela ababesebenza ngayo and then the question is kwenzeka kanjani ukuthi isangoma asikhuluma ngesangoma ngoba sikhuluma njengabantu singasebenzela abanye abantu singayisebenzeli sona mhlambe sisaphansi kwagobela siphumile phansi ngoba uyabhula lo sisi wayebhula lo sisi kodwa enzela abaphathi bakhe inzuzo. Uyabona ukuthi kune payment la uyabona ukuthi kune covenant la ekhona so by the high level of authority uPaula ayinayo he didn't need to check ukuthi kuvelaphi kwenzakalani but wavela wathi hey phumani kuyeni nabomoya abangcolileyo and then suddenly she was delivered. Again asisho le ukuthi ezweni noma kwinkonzo yokukhululwa kwabantu kunalento ekuthiwa amarank angayidli ngedwa le program. Uyazi kunento umpostoli usakhuluma ethi okhululwayo kubalekile ukuthi azazi ukuthi uphethwe yini ngoba uJesu ake ngikhulume nje ngezimo ke manje uJesu mayifika impumpu uthi ufuna ngikwenze leni ithi kuba ngibone so lento isithi uma ngabe kuzoba khona ukukhululwa okhululwayo akakhulume naye ngomlomo wakhe lento kuyihlukanisa akakhulume naye ngomlomo wakhe uthi ufuna angithi manje usesho ukuthi ufuna ngikwenzeleni which means uyena noJesu usethi uJesu akube kuwe njengokukholwa kwakho abababili abavumelane la babili ayibese thina uMatthew 18 uma ababili bevumelana becela utho aniqaqa emhlabeni kuzoqaqwa ezulwini yebo baba uyayibona lento esivumelwane neyokwazi ukuthi uphethwe yini ukuthi ipart and parcel yani ye deliverance that's a code either way enyani yamakhodi ukuthi ozokhululwa before umthandazele akakazi naye ukuthi ufuna ukukhululwa kuphi kwini uphethwe yini you understand beside lo oye ngokukholwa ngoba phela ikhumbule le ukuthi lwesifazane odumile nje eBhayibhelini elithwe nomobo akavelananga nje waqale wakhuluma lithi wakhuluma kuye
wathi uma ngingafika ngithinte ini umphetho wengubo kaJesu. Enye izinto ezosenzela inkonzo yokukhulula abantu ukuthi ibelula le ukuthi umuntu ozokhululwa makazi ukuthi ufuna ukukhululwa kwini. Wemfundisi. Nathi babukeli. Ngiyayithanda ukisho le yokuthi kuyenzeka mhlambe ngijikele. Kuyenzeka ukuthi umuntu emzalwane esindisiwe ahlushwe imimoya engcolile. Ngabe eyafika ngobuthakathi. Ngabe imoya emharasayo from home. And then ngoba sesiyavala manje. Ngifuna ukusho le yokuthi njoba ukhuluma lento okhululwayo makabe willing. Musani ukuphatheka kabi uma kuthiwa ngegama lika Jesu phuma wena moya omubi. Ube enhlizweni yakho uvala wena uthi anginama demon mina. Because some of these things that you are suffering from are demonic. Abantu abaningi ba-possessed. Abazalwane abanoJesu abamamukela uJesu basindiswa. Ngizoloku ngikushilo kuzo zonke ama-episode ethu. Ukuthi abazalwane bayaba demonized. Ba-influenced. Abayikho possessed, but they are being influenced by demons. Abanye bayaba harassed. Bahlushwe amademon asebenza from outside. The familiar spirit can harass you. The spiritual husband. Kuthiwa spiritual husband ngesingisi. Kodwa kahle kahle, you are not even married to this person. But lo moya umhluphe umuntu ekhuluma ngezilimi. And then that is when we must operate with a word of wisdom. Sebenzise izilokwazi. Generally kuthiwa kumele sebenzise inkonzo yokuprophet. Prophet ukuthi le nkinga yakho iqhamuke kanjani. And then again kunabantu abahlushwa imoya ngoba sesivele sangena kule spiritual husband. Kunabantu abahlushwa imimoya elala nabo. Not because bathakathiwe. Not because i-althala kubo. Kodwa ngenxa ukuthi bazimbandakanya nomuntu ohamba nale mimoya. Bese iyamthanda kusuka elodwa nje idemon noma udokolosha. Bese uyamthanda lo sisi noma uthande lo bhuti. Bese uvele wona uzinamathisela kuyena. And kuyenzeka asilikhuluma iqiniso bazalwane abamamukelile uJesu abasindisiwe. Bahambe beyocambalala. Kanti ucambalala nomuntu ololu hlobo. Usehamba enalenkinga ngenxa yesono asenze yena. Then now we're going back to chapter 5 of James, uJakobe wesihlanu. Bethi vumani izono zenu omunye komunye ukuze niphiliswe. There are times whereby you must be so willing ukuthi uconfess ukuze ikwazeke uku-approacha inkinga yakho ezimpandeni zayo. Bonke abakuthandazelayo sithando sami bazobe befana nabantu abashanela amaqabunga. Beshiya isihlahla. Beshiya isihlahla. Ngoba wena awul-expozanga into yakho. There are times and then always angathi there are times always be willing mawufuna ukusizakala kwimimoya. Ukubamba izwi lenkosi ingakho sithi imimoya izwi nani nemimoya. Mawufuna ukukhululwa be willing ukukhuluma ukuthi angihambanga kahle ngenza la wrong, and then so that nokusiza ezokwazi ukukusiza kalula. Mbostoli sesivala ukugcizelela nale yokukhuthaza abazalwane ukuthi abangaphatheki kabi noma banga-offendeki ukuthi iqiniso even nalaba sebekhipha amademoni
uJesu uthi kuPetro mayekhuluma uthi suka Sathane. Khumbula ukuthi uPetro ababahambile babuye bejabula bethi bakhipha Yes, sir. Yes, sir. abathobela and stuff. Kodwa kuswakala uJesu esethi suka Sathane phambi kwami ngoba ngokwe-authority usebonile ukuthi ubani lo njani osekhuluma kuPetro. Awucabanga ukuthi uPetro uoffendwa yinto emhlasele kodwa enze njani? Hayibo, mfundisi, ukhuluma indaba ebaluleke kakhulu. Le oyishoyo uthinta into ethi can umzalwane have a revelation of God now and then same time abe demonized? Ngiyaphendula ke manje. Yebo. Ingakho kwambona umzalwane okushumayeza uJesu wakhulekela umthole esekwenzisa another thing wrong. Okanye esesetshenziswa isithi. La I think it's chapter 16 of Matthew. La uJesu khona ethe abantu bathi ngingubani. Bese ngayiplanile le. But ke abantu bathi ngingubani. And then kwaba uPetro owathi wena ungindodana kaNkuluNkulu, unguKristu indodana kaNkuluNkulu ophezulu konke. Yeah. Same time. And then uJesu uthi wena ngithi nguPetro, from namhlanje igama lakho liyashintsha. Ngithi nguPetro phezulu kwalesambulo noma phezulu kwaledwala ngakulakha ibandla lamasange Hades awayikulahlula. Same scripture going down. uJesu usekhuluma ngokuthi kumele abethele. uPetro usekhuluma ngendaba ukuthi hayi makube kude nawe Nkosi lokho. That can never happen. Same scripture uJesu usethi phuma kuwe Satan. Ama lika Jesu Christ wase Nazareth. Ngiyayizwa indlo ohleli kuyo njengamanje wherever you are feeling different already. Amandla kaNkuluNkulu aseqalile ayakusebenza right now egameni lika Jesu Christ wase Nazareth. Man of God, pray. Father, we thank you and we Zakatamaya. give you glory. Yonke imimoya elala nabo ebusuku emanabo ehlisa isithunzi Shikatala. wherever la ungibona khona wherever la usubukela khona namhlanje amandla kaMongcwele ayakuhlukanisa nalolu hlobo lwemimoya egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Namhlanje emaphusheni akho awusophindulelwe lemimoya. Sandla sikaNkuluNkulu kusukela ekhanda kuye ematheni onyawo in the name of Jesus siyakukhulula uyahlukaniswa awusophinde ube isigqila salemimoya ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. From today uzo experience joy, iminyango neyichitho ekade zibangwa elwesisilwane neminyango kade ivalekile uNkulunkulu uyayivula because wamngela amandla kaMoya Ngcwele ngokuchithwa kwemimoya yonke yobumnyama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngibambe nalompostoli othi mfundisi iminyango yami ngiyanizwa ngathi ngikhuluma nami ayikho into enyakazayo nangu unyaka uya uphela kulokuqalile ngiyathemba ngiyabizwa angiqashwa ayikho into yamelungayo ngithi njengamanje umulalele umubuka le show uMongcwele akakuhambele awuphele lo nyaka ufakaza awuqale lo nyaka ozayo ufakaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Zonke into zakho ehlakazekile egameni lika Jesu Kristu ziyabuyiselwa. Injabiso ekade engamele impilo yakho inhliziyo yakho namhlanje uMongcwele ukunika ukukhuleka egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. You are free. As we are praying, Oh yes. somebody is struggling. Hey Maya Suya, you are looking at us, you are watching, and then somebody you are struggling ngokuyikhulula. Awukwazi ukuyikhulula. And then again unamaphupha amabi uyahlaseleka emaphusheni. And again unenkinga yokuya endlini yangasese. And right now as we are speaking to you now, as you are watching, you are receiving your deliverance right now in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. Yakhulula egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Be free in Jesus' name. As ukusuka kwalento kwena kubuyisa iorder yakho
yokuya endlini yangasese. You'll go endlini yangasese freely egameni lika Jesu Christ waseNazaretha. Another one, you are watching us again. You've got a struggle sokulunywa ubuso, ulunywa ubuso ngalendlela exakile, at times buze buvukale. Oh, Jesus. Ngegama lika Jesu Christ waseNazaretha. Right now, receive your deliverance. Receive your deliverance in the name of Jesus Christ, the Son of the living God. And again, usuzwa nesichitho, uyazizwa ukuthi uhamba abantu abasakwamukeli Alaya. kahle ngenxa yalento yokuhlala ulunywa ubuso. Namhlanje egameni lika Jesu Christ ophilayo, I command you, be free in Jesus' name. I disconnect every evil work of the enemy. Msebenzi engcolile yesitha, msebenzi emibi yesitha Jesus. against your life. Egameni lika Jesu Christ oyingcwele, you are free in Jesus' name. Don't forget, 11, 12, and 13 of December. Sila ekhaya kwa Abundant Life. 9 ekuseni kuya ku4 ntambama. It's your deliverance class. Register. Share what you want to be there, and then we'll give you the details. Inamba uzoyibona nansi nje, inamba yavela. Angibuza inamba wena 083 kodwa 328 5903. We love you, the love of the Lord. Shalom.